Nisipalelile ubani osipalelile la ku-abandoned? Ngempalisi. Uwepalisi. This is your brother, yes? Yeah. Okay, nibheka bani? Ulebogang lo. Mamithu. Ulebogang umama. Okay, what happened ukuthi nihlukane nomama? Washiya emqashweni, wahamba wathi uya e-Free State. Solo kahambile until today. So, wanishiyani na how many years umama makanshi? Mina bengina 15. Mina 9. Bona 9. And how old are you guys now? Mina ngithena 19 May. Mina ngithana 14 May. So, utheni kini makahamba uthe ngisayovakasha ekhaya or ngisayobona someone? Wathi kunomsebenzi e-Free State. Kunomsebenzi awutholayo? Cha, umsebenzi. Umsebenzi wesintu ukuthi uyabuya. And then she never came back. Have you tried calling her? Yeah, sazama kuma Facebook sinokumbona maka like angasiphenduli. Okay, so benikhuliswa ubani njengoba umama bese kanishile emqashweni? Besihamba sihlala. Wenihamba nihlala? Kanjani? Sahlala komugogo, sasuka khona. How nihlala niya kanjani kuleyo gogo, like what happens ukuthi did lo muntu wasemqashweni anise lapho, like just break it down for me kahle. La bekashiye khona mama. Like umfana khona bekabhema ama drugs. Okay. So kuze ngiphume lapha bese kangigijimisa ngomisi. Okay. Ngihamba ngaye komugogo umama bekamjwayele. Ngafika kuye ngamchazisela ukuthi la ngihlala khona akusekho mnandi. Okay. So Junior, how was it ukuthi ukhule ngaphandle komama these past 5 years? Ngokubhlungu. Ngifila sad. Like ngicabanga nasesikolweni. Ngicabanga ukuthi why kanti umama ngishiyile. Ubaba uphi? Ngomazi. Ngishiye baba, unobabakhe. Nami ngithole sekulate ukuthi ubaba kaJunior athi ubaba mama mazange ngitshela ukuthi mina ngazi ukuthi ubaba kaJunior kanti ubaba. So uphi manje ubaba kaJunior? Baba kaJunior asimazi samgcina apha ngama drugs. And wena ezingane yentombazana njengoba bewuhamba uhlala, has anything ever happened that wasn't supposed to happen because awunamuntu okuprotectayo? Iyenzekile rape. Mina ngikahle esikolweni. Angikhona ukufocus. I'm very sorry that happened to you, Mrs. In fact, ngiyaxolisa kini nobabili ukuthi nidlule kule nto enidlule kuyona. Ayikho ingane ekumele idlule kule nto enidlule kuyona, ne? Why are you guys looking for your mom? I know it's a very obvious question, but I think I want to hear it from you guys. Ukuthi isizathu sokuthi nimfuna umama. Mina ngifuna ukuthi umama abuye noma angasangifuni anyise Samuel la ngizoba nekhaya khona. Why ucabanga ukuthi mhlawumbe akasakufuni? Ngoba kudala wangishiya. So ufuna ukuthi akuse Samuel la uzoba protected khona. Do you guys have igama lika mama, ID number, anything like that? Ikhona ku birth yakhe. Birth certificate yami khona ID number.